Ngibingelele wonke umuntu okhona. Bazalwane basosizweni, bazalwane basosizweni baphi, cela baphakamise izandla nje. Bazalwane basosizweni. Haleluya, nabo bazalwane basosizweni laphana. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise, hallelujah. Praise, hallelujah. Abazalwane baseGauteng, in the name of Jesus, nabo phakamise izandla. Hallelujah. Praise, hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, hallelujah. Nabazalwane bonke nje abakhona baphuma endaweni ngey'ndawo, ama-campus onke, hallelujah, ngoba kusema-campus amathathu lawo, hallelujah. Akusizweni nemadadini naseVanderbilt, kodwa kukhona namanye ama-campus noma bangaka-manifest, kodwa they are there, hallelujah. So let's give them a hand, hallelujah, in the name of Jesus. Njengoba umama beshilo, besilokhu sisho ukuthi ngokuthi sizobe singena la ngaphakathi, hallelujah. Wena ndumo ususutha abantu ngomuva manje, uzongabambi mnani, hallelujah, praise. So ke so good, bazalwane, siyabonga kakhulu ukuthi usithwalile kuze kube manje, haleluya. uNkulunkulu ongajabhisani, akajabhisani, akayena umuntu, akawaqamba ma, haleluya. uNkulunkulu esingathembela kuye, haleluya. uNkulunkulu esingamkholwa ukuthi lokho akushilo, haleluya, unawo namandla okukwenza futhi. Sonke siyazi kule ndawo lena sayithola kanjani, haleluya. So nokwakhiwa kwayo futhi, wonke umuntu ngithanda ukuthi abe aware ukuthi isandla sikaJehova siphezulu kwethu kangakanani, haleluya. As much as we believe in God ukuthi uyena onikeza, ohlonyela imbewu, haleluya. Ukusinikeza imbewu ngoba azi ukuthi sizohlwanyela la, haleluya. Unikeza laba abahlonyelayo. So ke njengoba sihlonyele sakhe le auditorium le, haleluya, uzosinikeza more and more, haleluya. Ikhona sizohlwanyela yakheke le auditorium, haleluya. So siyambonga kakhulu ukuthi abazalwane, as they rise up and believe in God and babonana nomem, babonana nomfundisi Hlatshwayo, haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, haleluya. Glory be to God. So ke semkhosini wePhasika, umkhosi omkhulu kakhulu, haleluya. Mawumntwana kaNkulunkulu, umkhosi omkhulu kakhulu okufanele ukuthi so understand sikhona sizoresponda accordingly, haleluya. Sizokwazi ukuresponda accordingly uma ngabe sine understanding ukuthi usho ukuthini lo mkhosi. Ngicela siye lapha, sifuna siqale lapha kumahubo 89 qala. Happy are the people. Hallelujah. Happy are the people who know the joyful sound. Blessed, happy. So, oh, Mahubo 89 verse 15. 1 5. Happy, blessed, fortunate, to be envied, ngifuna amplified, are the people who know the joyful sound, who understand and appreciate the spiritual blessings symbolized by the feast. They walk, O Lord, in the light and favor of your countenance. Abantu who and abazalwane who understand the spiritual blessings, hallelujah, ezikulomkhosi bahamba noma bazophila in the favor of the Lord. Uma ngabe si understand umkhosi, the spiritual aspect, ngoba thina lana ubhala uDavid, ubhala ngoba bona they bring the natural, kodwa Israel is natural, thina we spiritual Israel, hallelujah. Nathi siwu spiritual Israel. Lili Bible, hallelujah, uma nikuKristu, hallelujah, nani inzalo kaAbraham, singabendlu kaNkulunkulu, hallelujah. So ke manje lokho okwenzeka kubo in the natural, we were supposed to ukuthi nathi experience nathi, hallelujah, thina njengo spiritual Israel, hallelujah. Bangizozwana na ngoba thina asibona abantwana ba-Israyeli ngokuzalwa natural, kodwa siwu-Israel still spiritual, hallelujah. Sifike kanjani na? Ngoba samukela uJesu njengenkosi nomsindisi. So manje lithi ke, happy are the people who understand, hallelujah, who understand the spiritual blessing. Ngamanye amazwi, umkhosi wephasika, umkhosi of the blessing. Hallelujah. So manje uNkulunkulu is expecting us ukuthi, hallelujah, so approach njengoba approach something that's got a blessing on it. Angithabona? Hallelujah. So approach and as we rejoice, hallelujah, we rejoicing ekutheni, hallelujah, uNkulunkulu is so good to us. Umkhosi wephasika, ngoba umkhosi wephasika yiwona umkhosi wephasika oshintsha iposition yomuntu. Hallelujah. Iposition yethu yashintshwa ngenxa yomkhosi wephasika. Yingakho umkhosi wephasika is so important to God, ngoba u-directly connected naloko kwenzeka kuKristu Jesu. Hallelujah. Ngoba uKristu Jesu is the fulfillment yalento eyenzeka yaqala leGibhithe uma uNtobisela bephuma. Hallelujah. Uma bephuma, hallelujah, uNkulunkulu akayenzanga, akwenza kube into ezophelela kubo, kodwa, hallelujah, kwakhomba into ezokwenzeka emhlabeni wonke kunalabo, hallelujah, abangazalwanga naturally njengoNtobisela, kodwa ngenxa kaKristu Jesu, hallelujah, bakwazi uku-experience nabo the very same things. Hallelujah, hallelujah. The very same thing esizenza kulaba, hallelujah, abaphuma eGibhithe, abaphuma ebugqileni, hallelujah, nathi kanjani siphume ebugqileni. Hallelujah. Yingakho iBhayibheli lithi ke, makabonga uNkulunkulu osikhululile emandleni obumnyama. Hallelujah. Sikhululile ebugqileni. Uma samukela uJesu njengoMsindisi, sikhulule ebugqileni. Hallelujah. uNkulunkulu, uma ngabe iqalo lendaba yenkonzo le nkonzo yephasika, wathi, "Israel, lokhu kuzoba ukuqala umnyakeni. Maniqala nibala umunyaka, nina niyoqala ngalokhu, noqala ngophasika." Hallelujah. Yebo, as much as, hallelujah, iGibhithe benilifundisile lokhu, hallelujah, ebelifuna nikwazi, kodwa nina as from today kini unyaka uzoqala ngephasika, telling them ukuthi iphasika will be the new beginning. Ngangizodwa na? Iphasika is a new beginning, ngoba lokho it was pointing out ekuzalweni kabusha, ngoba uma ngabe umuntu ezalwa kabusha, it's a new beginning. Hallelujah, glory be to God. Hallelujah. Umkhosi wephasika ale ushintsha ikhalenda. Hallelujah. Umkhosi wephasika ushintsha ama seasons. Hallelujah. UNkulunkulu uma ngabe iqala le ndaba uthi, "Nina Israyeli, ngizabe ukwenza lokhu, haleluya, izizukulwane ngezizukulwane, izizukulwane ngezizukulwane." Haleluya. Ngizolucelebrate lo mkhosi, ngoba yikulo mkhosi la naphuma khona. Haleluya, haleluya. Kwathiwa, haleluya, musuka baphuma, ngoba suka baphuma ngabo, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wathi, "Mose, batshele ukuthi indoda umuzi nomuzi mayibambe iwundlu, hlabe iwundlu." Haleluya. Behlabe iwundlu. Haleluya. Akazange ukuthi akuhlatshwe inkomo, no, akazange ukuthi kuhlatshwe enye into, no, wathi wohlatshwa yini? Haleluya, glory be to God. Kuhlatshwa iwundlu, ngoba uNkulunkulu azisa ukuthi kunewundlu elizayo. Haleluya. Kunewundlu elizayo. Yingakho nje, haleluya, uma ngabe nifuna uJohn chapter 1, haleluya, uthi uJohane babuka uJesu eza kuye, uthi, "Look," haleluya, uthi, "Bheka iwundlu kaJehova." Amen. Amen. Ngicela angayindawo, right? Selapho sikhona lapha kulo kuzo first John, uJohn chapter 1 verse 29, I think. Hallelujah. Uthi, "Behold. Look." Hayi hayi, hey, bheka nathi u. Verse 29. Sesifikile, ufikile masafundeni. Ngangomuso wabona uJesu eza kuye, wathi, "Bheka iwundlu kaNkulunkulu elisusa izono." Hallelujah. A translation one more time. The very next day, John saw Jesus coming towards him, and he yelled out, Here he is, God's Passover lamb. Hallelujah. Intercession futhi intercession ready. The next day John seeth Jesus coming unto him, and saith, Behold the Lamb of God. Behold, tell me. Now ngifuna sibuke ukuthi wakusho kanjani. Leya translation nalwe ine exclamation mark. So akazange kube uLuke nje. Amen. Hallelujah. Ngoba uLuke une exclamation mark. Hallelujah. Wathi lo utshela abantu ukuthi noma ngabe bonganakile kodwa lo Hallelujah. Nanti umuntu, nanti umuntu kaJehova is coming right here. Amen. Hallelujah. Amen. Pay attention. Nanti umuntu likaJehova is coming to us. Amen. Hallelujah. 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 All these years, hallelujah, bebembonga uJesu, hallelujah. Bembonga uJesu, hallelujah. Kodwa this particular day, uJohane, hallelujah, uthola i-revelation iziyamangaza. Hallelujah. Uzubanga umsindo, hallelujah. Look, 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 the Lamb of God. Hallelujah. Lento iyamangalisa ubona isimanga sewundlu, hallelujah. Hallelujah. All these years, hallelujah, uyakwazi ukuthi abantu into eyiwundlu, hallelujah, iwundlu lihlanganiswa as a sacrifice. Hallelujah. Hallelujah. Iwundlu every kwa-Israel into eyiwundlu uma ngabe kuyiwundlu, hallelujah, ukuyizibulo lewundlu, izibulo lewundlu kwakuyinto ezohlatshwa le. Hallelujah. Ubone lo muntu uyambanga ukuthi look, hallelujah, look, hallelujah, the Lamb of God, leli wundlu kaJehova, hallelujah. Silana nje so celebrate, hallelujah, so commemorate. Ngalibeka kanjani make ngesiZulu commemoration? Ukuzokhumbula and honor. Sizalwane, sizosikhumbuza and honor and appreciate. Hayi kaloku bangizothi na haleluya, ngoba haleluya umkhosi la, haleluya, lo mkhosi ugaba zintathu, haleluya. Umkhosi wephasika ugaba zintathu. Uma ugujwa, haleluya, kwagujwa imikhakha emithathu, haleluya. Uma bukekhuluma izolo le ndaba, haleluya, wathi kugujwa ini? Haleluya, uzalo lakhe. Ukugujwa nani futhi? Nokufa kwakhe. Ukugujwa nani futhi? Nokuvuka kwakhe, haleluya. Kodwa ngifuna ukuyibeka kahle ngoba eBhayibhelini as much as uma be-right, kodwa ufuna uyibeka ngendlela ebekwe ngakhona, haleluya. Umkhosi wephasika, haleluya, suke sigubha, haleluya, ukuzalwa kwakhe, ufaka nani lempilo yakhe zona, ngoba iBhayibheli lakhuluma umkhosi wephasika lithi umkhosi wesinkwa esingenavubelo, haleluya. Makukhulunywa ngesinkwa esingenavubelo, kukhulunywa ngesinkwa esingenasono, kukhulunywa ngempilo engenasono, haleluya, kukhulunywa ngempilo engcwele, haleluya. So masigubha umkhosi wephasika sigubhale and celebrate i-lifestyle kaKristu Jesu. Ingakho iBhayibheli masenimamukela, haleluya, membatheni, haleluya. Sembatha ini? I-lifestyle yakhe, haleluya. Iwundlu elingenacala lethi, haleluya. Si-embrace, haleluya, samukele, haleluya, i-lifestyle kaKristu Jesu engenacala, haleluya. Sikwenza kanjani lokho na? Samukela lokho, ngoba uma ngabe wamukela uJesu, into yokuqala eyenzekayo uzalwa kabusha. Mawuzalwa kabusha uthola, haleluya, uthola i-nature kaNkulunkulu. Sizalwa, uthola i-nature kaNkulunkulu. Yiphi le nature kaNkulunkulu? Yile nature engenasono. So manje uma ngabe-ke sigubha lowo mkhosi, haleluya, lo mkhosi wephasika, sigubha isinkwa esingenavubelo, haleluya, si-embrace, haleluya, noma samukela impilo enjani? Elungileyo, ukulunga, righteousness. Bangizwa usotho na? Haleluya. Abantu bamaIsrayeli into babezenza lezi in the natural, haleluya. Thina sizenza spiritual, haleluya. Kanjani na? Ngokurecognize ukuthi thina singabalungileyo bakaJehova, haleluya. Ngokuvuma ukuthi singabalungileyo bakaJehova, haleluya. Ngokuzisho thina ukuthi singabalungileyo bakaJehova. Zithini-ke? Zishoni. Haleluya, banisho na? Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Lapho Romans chapter 6. Uthi manizisho. Haleluya. Haleluya, manizisho. Ngokuba ukufa, verse 10, chapter 6 verse 6. Ngokuba ukufa afa ngakho, wakufa kanye nje ngenxa yesono. Kepha ukuphila akuphilayo ukuphile noNkulunkulu. Kanjalo nani manizisho ukuthi ngabafileyo maqondene nesono, kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Haleluya. Kanjalo nani manizisho. Haleluya. Lalela, uma sizisho si-embrace ini na? Si-embrace i-lifestyle kaKristu njengoba ingenasono. Wayefile maqondana nesono. Ngamanye amazwi isono wayengenayo ngisho nephunga lesono. Haleluya. So manje uma ngabe uzalwa kabusha, iphunga lesono liyaphela. Haleluya. Haleluya. Into eyenzekayo le, uyafana nomuntu ongena etheater. Wazala kabusha, ufana nomuntu ongena etheater. Haleluya. Kwenziwe njani etheater? Uzilwane kuyasikwa etheater. Kusikwa i-nature lendala yakhishwa iyalala. Haleluya. Awuyaphila futhi one more time. Haleluya. Haleluya. Uma ngabe umuntu esala kabusha, haleluya, yile iBhayibheli lithi okwakuqala kudlulile. Kuvela okusha. Haleluya. Kuqhamuka lapho okusha la. Haleluya. I-nature kaNkulunkulu. Lena besingenayo before. Kodwa uma samukela uJesu ngomsindisi, haleluya, okwakuqala kuyadlula. Haleluya. Impilo endala will be surgically removed. Haleluya. UNkulunkulu wenza i-operation, haleluya, enhliziyweni zethu, akhiphe endala afake entsha mara bashanda. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. So uNkulunkulu ulinde umkhosi wePhasika, ulindiwe kithi, haleluya. Uthi haleluya singabazalwane, haleluya, uba babe naleyo awareness ukuthi thina singabalungileyo kukaJehova. Uma ngabe le sibanaleyo awareness leyo, sivuselela thina ukuthi singabalungileyo kukaJehova, haleluya, singabantu abadla isinkwa singenamvubelo. Abasebangezona. Haleluya. Haleluya. Abantu abasebafuna ukuba basinde isiko singavubelo for 7 days. Haleluya. Ngokuba isiko singenavubelo. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Isiko singenavubelo bese kuba yini na? Bese kuba ulibo. Ngoba uKristu Jesu uma ngabe efa wavuka. Uma evuka lithi iBhayibheli, uma njalo noma Maria kwangithinti. Ngoba kusenzani fanele kukhuphuke. Fanele kukhuphuke. Ngiphethe igazi lami. Lalela, makukhuphuka nje ngiyobonakala phambi koNkulunkulu. Ubonakalelani na? Ale, ubonakala njengolibo. Na, into futhi understand ukuthi uma ngabe beyenza bona, babethatha isithupha, babe emasimini la batshale khona. Sizolani? Bafike njani? Bafuna isithumo. Basika isithumo. Basisa kumpristi omkhulu. Indoda nendoda, umuzi nomuzi, haleluya. Isika isithumo. Basisa kuphi? Kumpristi omkhulu. Ubani nobani uhamba uya emasimini akhe, usika isithumo. Al, makhuluma isithumo ngikhuluma ngani? Bakhona bangizwayo. Isithumo. It's just a bundle. I-bundle, right? Hallelujah. As a sample. I-bundle as a sample. Yaloko ekutshale lapha emasimini ami. Lokhu kuthatha, babekuthatha bakuse kuphi? Kumpristi omkhulu. Imizi ngemizi, haleluya, babethatha. Lalela, uma benze njalo bakuse kumpristi omkhulu so that every yonke imindeni babekwazi lokhu ukuthi umpristi omkhulu uma ngabe uletha isithungo sakho la, uma sephelele ithungo, umpristi uyathatha isithungo esisodwa nabapristi bonke basiphakamisele kuJehova, basenze nje basivayise kuJehova. Na uma ngabe benze njalo, haleluya, they were declaring, ah, bashaya. Amen. Uliphila futhi one more time. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. They were declaring to God, hallelujah, uthi Jehovah, we appreciate Amen. lokho kwenze emasimini ethu. We appreciate, Lord. Hallelujah. We appreciate, Lord. Ali banikela nesivuno sabo. Uthi Jehova sibusise Jehova isivuno sethu. Uma ngabe unentethe lapha, alabashaka. Hallelujah. The Lord ukhumbuleke uIsrael haleluya. Ngenxa uma ngabe benza zonke lezi zinto lezo, uma ama grapes abo, haleluya, ayibanganga ama orange. Haleluya. Ngoba they understood ukuthi haleluya uma ngabe benza lezi zinto efana nalezi haleluya bethatha isithungu sabo besivayise phambi kwaJehova haleluya imindeni ngemindeni amasimu ngamasimu haleluya bayise kuJehova ukuze lalela lithi ukuze bamukeleke kuNkulunkulu. Ubani ongathanda ukuthi haleluya ibhizinisi lakhe lamukeleke kuJehova? Ubani umuntu ongathanda ukuthi haleluya lokho akwenzayo kuphumelele ngoba uJehova ekwamukele. Ale uma ngabe umpristi wakhe esiphakamisa le esivayisa phambi kwaJehova le uNkulunkulu athulule isibusiso kuphi eluphi emasimini akho. Haleluya. Kwakungeyona into yokuthi kungenzeka no. It was a sure thing. It was a sure thing. Everybody understood it. Hallelujah. Yingakho njalo everybody yingakho umkhosi onomsindo simangaliso. Ngoba imindeni nemindeni ale babe imindeni nemindeni ale uma ngabe uKristu Jesu lalela uma ngabe lalela lento yenziwa ngolo Sunday. Yenziwa ngolo Sunday. Bakuphakamisa isithuko ngoba uKristu Jesu wavuka on Sunday morning. Bangizwa na? Hallelujah. The Sunday morning hallelujah kuphakanyiswa isithuko. Hallelujah. Kuyanikelwa ngesithungo, kunikelwa ngesivuno esisemasimini. Ukuze uJehova angenelele. Bangizwa na? Hallelujah. Ngoba kwaIsrael kwakungafuneki kube khona umuntu ohluphekayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yayingekho enye indlela. Hallelujah. Bona they had to understand. They had to appreciate ukuthi Jehova wena hallelujah osibusisile. Hallelujah. They had to recognize ukuthi Jehova wena osibusisile. Hallelujah. They had to recognize ukuthi Jehova hallelujah isivuno sethu lalela lalela hallelujah babengayi kuyobheka isivuno. Babengayi kuyosibheka ukuthi ngabe zikhula kahle yini izinto zami no. Into esemqoka ukuthi haleluya ngesikhathi sephasika ngizosika noma ngabe belini izulu noma belinani it doesn't matter. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba le bangithatha isivuno isithungo sami ngisisa lapha umpristi esivayisa ale sizokwamukeleka kuJehova. Hallelujah. As a result uma ngabe kwenzeka kanjalo, hallelujah, isithungo sami hallelujah amasimu ami azobusiseka. So now umkhosi wephasika yilapho hallelujah babethola izibusiso kuphi emasimini. Bangizwa na? Hallelujah. Yingakho iBhayibheli lithi ke hallelujah umuntu akufanele aye kuJehova angaphethe lutho. Hallelujah. Ngoba uma ungaphethe lutho into istatement eshoyo ukuthi wena you don't appreciate hallelujah with the blessing of the Lord emasimini akho. Hallelujah. Kuzoba usenento eyenzayo ukuthi hayi bafuna imali yakho. Hallelujah, it's more than that. Hallelujah, it's more than that. Hallelujah, it's about the blessing. Hallelujah, His blessing is a system of supply. Provision kaJehova. Abangizwa na. Hallelujah. Hallelujah. UJehova it doesn't matter. Hallelujah. It doesn't matter ukuthi izulu liyana noma ngabe nini. Hallelujah. Uma ngabe isibusiso siphezu kwakho awakho amasimu hallelujah ezonikeza 100 fold. Amen. Amen. Kodwa uNkulunkulu ulinde ukuthi thina to appreciate him. Kuthi konke lokho esinako njengoba sikuletha ku lalela indlela yoku appreciate ayishiyo ayiphelele emlonyeni kuphela lo. Hallelujah iphelele emlonyeni kuphela lo. Hallelujah. Hallelujah. Indaba ukuthi hayi mina ngoba lalela imali yakho irepresenta wena. Ngifuna ukuphila futhi one more time. Imali yakho irepresenta wena noma wena ungayami. Hayi ekhaya ngokuthenga nguwe. Le mbuzi le ebusango ithengwe nguwe igama lakho leli lapha ekuleya mbuzi. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ngenxa manje manje abazalwane, they don't understand ama spiritual aspects ezinto. Manje bona uthola amagama abo asemsamo, hayi ngoba, haleluya, hayi ngoba, ingoba bona bafake bona amagama abo lapha. Umuntu ozathi, "Hayi, mina ngiyi, mina angiyi indaba zasemadlozini, angiyi mina," kodwa yena othenga imbuzi. Haleluya, ukuthi awuyena, igama lakho still likhona, ntoni lehle lambuzi. Haleluya. Happy are the people who understand the spiritual blessings. Hallelujah. Uma ngabe the spiritual blessing, there are spiritual curses as well. Bakuzotho na. So now, umkhosi wephasika, hallelujah, ushintsha iposition. Hallelujah. Thina sesifile ngephambeko. Oh, rabasha. Hallelujah. Hallelujah. Thina sesifile ngephambeko. Ukhumbuleke, khumbuleke. Wadamu uma ngabe ona, wahlukana noNkulunkulu. Kodwa uma ona, kwashintsha iposition yakhe. Haleluya. Lo wayethandwa uNkulunkulu. Haleluya. Lo wangashoni la uNkulunkulu angezanga kuye. Kodwa mzukwana, haleluya, eshintshe eona, evumelana nesitha, washintsha iposition. Haleluya. Kodwa manje umkhosi wephasika umkhosi ozothi restore. Ozobuyisela iposition yomuntu. Haleluya. Haleluya. Umuntu akadalelwanga icurse no. Umuntu lo, the first thing umuntu ayizwe eqhamuka emlonyeni kaNkulunkulu. Haleluya. 26 uthini? Verse 26 uthi ke uNkulunkulu wamakha umuntu. Wambumba umuntu, angithi? Haleluya. Ngomfanekiso wakhe. Kodwa uma ngabe eqala ukukhuluma, haleluya. Eqala ukukhuluma, the first thing uNkulunkulu ayikhuluma kumuntu, athi ekuthini umuntu, haleluya. Uthi, "Be blessed and multiply." Into le, haleluya, ekhona kumuntu, original person, umuntu okuthiwa umuntu, haleluya, umuntu lo oxhumene noNkulunkulu. The first thing eyenzeka kuye is the send, hallelujah, this, hallelujah, bayabizwa kodwa na, hallelujah, glory be to God, hallelujah, hallelujah. Inkulumo eyodwa ishoyo uJehova le, uma ngabe uzalwa kabusha, you are blessed. Uma ngabezwa uAdam, uma ngebezwa ezwa the first time ezizwa izwi kaNkulunkulu, uzwa nje ukuthi, "Be fruitful and multiply." Hallelujah. Uma umbeka kuleyo position, hallelujah, of dominion, hallelujah. Kodwa uma ngabe ona, ulahlekelwa i-position of dominion, hallelujah. Isho ukuthi ube inhloko, phenduka umsila. Hallelujah. Into engayidalela nhlobo. Hallelujah. Insindiso, haleluya, insindiso noma isiphambano, haleluya, isiphambano uKristu Jesu wezelelile ukuphendula izinto futhi and restores back to our original position. Haleluya. Yingakho Romans, haleluya, Romans chapter 5:17, haleluya, uthi laba bamkele ukuvama komusa, haleluya, isipho sokulunga, baze njani? Bayabusa. Abamkelayo, haleluya, uvama komusa, benze njani? Nokuvama nesipho, uvama komusa nesipho sokulunga. Ngoba into eyenzekayo uma ngabe umuntu amukela uJesu ngoMsindisi, ukulunga, the righteousness, inature kaNkulunkulu, haleluya, inature kaNkulunkulu ekunikeza iposition, haleluya, from being umuntu oseyinyaweni, from being odakeni, ikubeke right on top, haleluya. Inature lokuthiwa i-righteousness, haleluya, inature kaNkulunkulu leyo, haleluya. Lokuqala, inature endala, inature of the devil, haleluya, has been surgically removed. So uma sigubha umkhosi wephasika, haleluya, si-celebrate ukuthi God wants to thank you ukuthi wenze i-operation in my life. Hallelujah, hallelujah. Wangibuyisela to my original position. Hallelujah. Ngoba uma ngabe umuntu, uma ngabe ungolungileyo kaJehova, haleluya, uma ngabe, haleluya, wamukela ukuthi you are the righteousness of God, lithi iBhayibheli, you are in right standing with God. You enjoy the same, hallelujah, hallelujah, glory be to God. Nawe uthandwa njengoba uNkulunkulu ethanda uKristu Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Nathi sithandwa njengoba uNkulunkulu wayethanda uKristu Jesu. Haleluya. So uma ngabe si celebrate, haleluya, umkhosi wePhasika, haleluya, si celebrate, haleluya, into efanele ukuthi Jehova siyabonga. Awukwazi ukucelebrate umkhosi wePhasika with an unthankful heart. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Si celebrate ngoba utafundisa ukuthi with joy. So sokha with joy. Hallelujah. It doesn't matter ukuthi bangaki sabakhile, kodwa nathi sizokukha with joy. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Wasewasijobangeza ngizwa ukuthi na. Hallelujah. Indaba isiphambano, hallelujah. Isiphambano. Yinga hallelujah. Hallelujah. Uma ngabe uhlatshela ukuthi siligugu kimi isiphambano. Asiligugu kimi isiphambano. Sangihlukanisa. Ngoba isiphambano sinjani? Sahlukanisa. Hallelujah. Hallelujah. Number one, hallelujah, igazi lakhe is justifies us. Igazi kaJesu Kristu. Hallelujah. Igazi kaJesu Kristu. Into eliyenzayo, hallelujah. Lesihlanza. Igazi kaJesu lisusa amacala. Hallelujah. Icala ebesinalo, hallelujah. Igazi kaJesu Kristu liba inhlawulo. Angizotho na. Igazi kaJesu liba yinhlawulo. All of a sudden, hallelujah, uma ngamukela uThando loMsindisi, hallelujah, emazulwini kukhona into enotshwayo ukuthi not guilty anymore. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Encwadini zasezulwini kubhalani not guilty. Hallelujah. Lithi iBhayibheli leli incwadi haleluya wayibethela esiphambanweni eyayinamacala ethu. Wayithatha kanjani wayibethela nje esiphambanweni. Hallelujah. Sathola incwadi ethini not guilty. Hayi no, ingane siyamazi nje wenza ukuthi nokuthi haleluya kodwa ezulu kuthiweni not guilty. What are you talking about? Hallelujah. Hallelujah. Lona lo ukhuluma ngobani? Hallelujah. Lona not guilty. Hallelujah. Kwenzekeni ukugazi kaKristu Jesu lamhlanza. Amen. Hallelujah. Amen. Glory. So manje uma ngabe celebrate hallelujah, si celebrate iphasika hallelujah, si celebrate hallelujah igazi yewundlu hallelujah. Lelo gazi lelo lasihlanza. Lelo gazi lelo hallelujah lasikhulula. Ngoba uma ngaphansi kwegazi haleluya igazi ukhumbuleke ukhumbule lithi ke haleluya uma ngibona igazi ngiyodlula. Haleluya. Isiphambano lapho phuma igazi leJesu haleluya likhuluma nge-deliverance. Bangizothola. We have been delivered. Hallelujah. We have been delivered. Hallelujah. We have akunamuntu onelungelo lokusibopha anymore. We have been delivered. Usathane akanalungelo lokusibopha at all. We have been delivered. Hallelujah. We have been. Masikhuluma ngesimo esingenavubelo. Hallelujah. Sikhuluma ngani? Hallelujah. Nge-sanctification. Ngokwahlukaniselwa. Hallelujah. Yilezi zinto lezi okufanele ukuthi zibe semqondweni wethu uma ngabe ale sizogudika. Haleluya. Sizazi ukuthi haleluya amacala ethu esulile. Sizazi ukuthi singabahlukaniselwe kuJehova. Haleluya. Haleluya. Sizazi ukuthi haleluya sizazi ukuthi haleluya thina sifana nesithungu haleluya esaphambisela kuJehova haleluya uNkulunkulu wasamukela. Singabamukelekileyo uNkulunkulu. Awuze mangize na. Haleluya. Khona ke biko haleluya. Now, right? Ngifuna ukuya lapha ke. Sicela usithande kakhulu. Haleluya. Romans chapter 16. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Before ngiya lapho. Before ngiya. Iphasika likhuluma ngokuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Uma celebrate iphasika, si celebrate iqiniso elithi mina nokuthula. Hallelujah. Ngicela sibambeni lapho sizwana lapho sikhona. Asiye chapter 5 right there. Hallelujah. Qala chapter 4 verse 25 bese sicela chapter 1 chapter 2 chapter 5 verse 1. Romans right sizwana Romans. Umkhosi wePhasika, umkhosi wokuthula. Sicelebrate ukuthi sinokuthula noNkulunkulu. Thina sesibaleka, haleluya. Ngenxa kaAdam sesibaleka, sesizitha uNkulunkulu. All of a sudden, ngomkhosi wePhasika sicelebrate ukuthi sesinokuthula noNkulunkulu. Kanjani la ngegazi lakhe? Igazi lethu ezokuthula. Usofikile funda. Last verse kulo chapter 4. UKristu Jesu wanikelwa ngenxa yani? Iphambeko zethu. Haleluya. Haleluya. Lalelani. Uma ngabe nikelwa, haleluya, mina ke ngiba kuphi? Angithi bona. Ye uyena oba at the forefront. Mina ngisala ngemuva. Qhubeka. Wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Ay. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 5 verse 1. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Ngicela uqale kahle uhlanganise, right? UKristu Jesu wanikelwa ngenxa yani? Ngenxa yephambeko zethu, ngenxa yezono zethu. Qhubeka, ngicela uhlanganise kahle. Kanti verse 25 futhi. Ufunde nje kahle. Owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu. UKristu Jesu wanikelwa ngenxa yephambeko zethu. Qhubeka. Wavuswa ngenxa yokulungisiswa. Wavuswa, uvuselwa yini? Ukulungisiswa for our righteousness. Ukuvuka kwakhe kusho our righteousness. Ukuvuka kwakhe kusinika iposition entsha. Qhubeka. Sesinani manje? Sesine position entsha, sesine nature entsha. Verse 12 verse 1. Ngakho lokhu sesilungisisiwe. Lelo sesilungisisiwe manje. Ngakho lokhu sesilungisisiwe. Bangizofuna. Njengoba umntwana uthethe ulungisisiwe, njengoba ulungisisiwe, usulungisisiwe. Kwenzeke njani? We are the righteousness of God in Christ Jesus. Usulungisisiwe. So manje nithi ngakho lokhu sesilungisisiwe kwenzekani? Sesilungisisiwe. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu. Oh, Rabashada, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yini into esiyicelebrate-ayo lezi? Hallelujah. Nginokuthula mina noNkulunkulu. Hallelujah. Don't ever tell me ukuthi hallelujah njengoba kwenzeka ukuthi yingoba uNkulunkulu ekuthuthelele lokhu engasekuthuthela. Hallelujah. uNkulunkulu akashayi ingane zami ngoba efuna ukukhuluma nami lo. Mina nokuthula noNkulunkulu. uNkulunkulu akangidilize emsebenzini ngoba efuna ukukhuluma nami. No. Mina nginokuthula noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Mina nginokuthula noNkulunkulu. Uma celebrate iPhasika, si celebrate ukuthini? Sinokuthula noNkulunkulu. Ngazi ukuthi ani uma ngabe ngiza kuye uzongizwa ngoba mina angisesona isitha kuye noma sekunokuthula noNkulunkulu. IPhasika haleluya ikhuluma ukuthula noNkulunkulu. Hallelujah. Chapter 16. Nansi isikhathi sesengishaya kodwa ngafiki nendawo. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 16 verse 25. Hallelujah. Khuluma ngaphasika lesikho. Hallelujah. Happy are the people Whoa, who understand. Jesus. Hallelujah. Amen. And we're supposed to understand. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Kusenza ama-benefits isiphambano. We're supposed to understand. We're supposed to understand. Hallelujah. Isiphambano ngoba yona, isiphambano ngoba sona nje into echitha isikhathi. No. Yeah. It was for our benefit. Hallelujah. Kufanele sibenefit esiphambanweni. Yes. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Tell me. Ngoba right there, mama right there. Mama 105. Mama 105. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma bephuma eGibhithe kwakungekho ngisho noyedwa onjani ontengezelayo. Hallelujah. Owesibani 37. Bephuma eGibhithe. Haleluya. Bongekho ngisho noyedwa uDavis. 37. Yes. Wayesebakhipha benesiliva negolide. Kungekho njani? Hayi kaloku. Khuluma ngomthetho, khuluma ngomkhosi wePhasika. Haleluya. Uma ngabe haleluya, haleluya, lalela laba abasemkhosini wePhasika badla iwundlu elingenacala, elingenasici. Uma iwundlu selingaphakathi kwabo, haleluya, iwundlu elingenasici. Haleluya. Haleluya. Umkhosi wePhasika, haleluya. Number 1 kwalo Phasika unokuphila kuwo. Haleluya. Unokuphila umkhosi wePhasika. Uma ngabe na verse ngiyabuya la di. Second Kings. Haleluya. Uma ngabe uHezekiah, uma ngabe uHezekiah, haleluya, evusela umkhosi wePhasika kwaJuda. Second Chronicles, sorry. Chapter 30, I think. Uma ngabe uHezekiah, ngoba kuthiwa uHezekiah wawuyinkosi ye-restoration, wayekuthiwa inkosi ye-restoration, he restored umkhosi wePhasika. Bese mangizona uma ngabe-ke, haleluya, right, uma ngabe sokudliwa iPhasika, uselivuselela iPhasika uHezekiah, lithi ke as much as kukhona abalidla iPhasika ngokungafanele, kodwa ngoba kucelebratewa umkhosi wePhasika, uHezekiah, he prayed for the nation. Hayi kaloku, kucelebration umkhosi wePhasika, uHezekiah, ngoba wayazi kahle ukuthi zinto zini ezikhona, haleluya, emkhosini wePhasika, haleluya, wathi noma ngabe-ke uNkulunkulu-ke uyakhuleka manje Hezekiah, haleluya, right, cela uvesi, ngicela uqale kuvesi 17. Ukuba babebaningi ebandleni ababengazingcwelisanga, amaLevi ayephezu kokuhlatshwa kwamaphasika abo bonke ababengahlambulukile ukuba abangcwelisele kuJehova, ngokuba isixuku sabantu abaningi bakwa-Efrayimi nakwaManase nakwa-Isakari nakwaZebuloni sasingahlambulukanga, salidla iphasika ngokungalotshiwe. Ngokuba uHezekiya wayebakhulekele ngokuthi, "Jehova umuhle, uJehova umuhle, makathethelele bonke ababhekisa inhliziyo zabo ukufuna uNkulunkulu, uJehova uNkulunkulu wawuyise, noma kunge njengokuhlanjululwa kwendlu engcwele." UJehova wamuzwa uHezekiya, waphilisa abantu. Na ngenxa yomkhosi wePhasika, uHezekiya, uma ngabe abantu beza abantu, haleluya, ngoba he understood ukuthi emkhosini wePhasika kukhona healing, is part and parcel yomkhosi wePhasika. That is why ethi ke noma ngabe ke, lalela ke, standing right in front of the whole nation, hallelujah, is praying for the whole nation ukuthi, "Jehova, hallelujah, nabo bezile, hallelujah, inhliziyo zabo babhekisa ukufuna wena, hallelujah. I'm standing right here right now, hallelujah, and I'm praying for them, Lord, hallelujah, ukuthi wena Jehova, hallelujah, as much as be wrong, kodwa wena uNkulunkulu, hallelujah, ohawukelayo, haleluya, iningi labo Jehova abaqualify, kodwa wena Jehova unomusa, haleluya. Iningi labo angilazi ukuthi belele phezulu, kodwa they are here today." Ethi iBhayibheli, haleluya, uJehova wawuzwa umkhuleko waHezekiya, ekwenza njani? Wabaphilisa abantu semkhosini wePhasika, haleluya, haleluya. What izinto fanele sizilinde manje, haleluya, fanele sizamukele manje ukuthi we're going to get our healing right here. Part and parcel, haleluya, yomkhosi wePhasika, haleluya. Glory be to God. Hallelujah. Bonke abadla iwundlu, haleluya, bonke abadla iwundlu uma bephuma, haleluya, balida, abanye balida abanamlenze, abanye balida amathambo sebagobekile, abanye balida, haleluya, izifo ziqakile, kodwa uma ngabe bephuma sebedla iwundlu, kwangekho ngisho noyedwa odengeselayo, ngoba there's healing, haleluya, emkhosini wephasika. There's healing emkhosini wephasika, haleluya. Yingakho nje on Sunday ngizocela wonke umuntu abe khona, ngoba on Sunday, haleluya, sofaka umuntu ngaphakathi, sofaka umuntu ngaphakathi, sodla isidlo on Sunday. Glory be to God. Sofaka umuntu. Haleluya. Silindele lokho ukuthi kuzokwenzeka, ngoba siyakholwa ukuthi lokho akushilo uJehova kunjalo. Glory be to God. Haleluya. Yophila thina kanye nabantwana bethu, kuphile thina kanye nabazukulu bethu, kuphile thina kanye nemindeni yethu, nemishado yethu izophila. Yini indaba na? Sifake umuntu on the inside. Amen. Awuzobothi na? Haleluya, haleluya. Yesu, singishayela isikhathi, haleluya, kodwa one last verse lapho bengifika khona ukuthi singalibamba nje, ngiyobuya ntambama. Haleluya. Right, verse 25, chapter 16, Romans. Haleluya, sesiyavala. Haleluya. Now to him that is of power to establish you God has power to establish us. Qhubeka. Now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, Ayi. according to the revelation of the mystery, Ayi. which was kept secret since the world began, Ayi. but now is made manifest, and by the scriptures of the prophets, Ayi. according to the commandment of the everlasting God, made known to all nations for the obedience of faith. Haleluya. The intercession. Siyavala manje. Kuye onamandla ukuniqinisa ngokwevangeli lami nentshumayelo kaJesu Kristu. UPaul kulo muntu okwazi ukuqinisa. Ayothesini athi uNkulunkulu ukwazi ukuqinisa ukukholwa kwethu ngokwevangeli. Telling us ukuthi ivangeli linamandla okuqinisa ukukholwa komuntu. Abangizozotho na? Umuntu othi mina nginokukholwa okuncane, haleluya. Thank God ukuthi sikhona indlela yokuqinisa ukukholwa komuntu. Sokuqinisa kanjani na? Ngevangeli nentshumayelo kaKristu Jesu. Haleluya. Ngevangeli no nani nentshumayelo kaKristu. Hayi intshumayelo zabantu, no. Intshumayelo kaKristu Jesu. Haleluya. Hayi amafilosofi abantu, no. Haleluya. Not Religious Digest, no. Kodwa yini? Intshumayelo kaKristu Jesu. Ukukwazi ukuqinisa ukukholwa kwethu haleluya ngentshumayelo kaKristu Jesu. Uma ngabe sithola intshumayelo kaKristu Jesu, haleluya, ukukholwa kwethu kuzoqina. IBhayibheli lithi ufuna chapter 1, haleluya, ukuthi lithi ke, haleluya, abakholwayo bazophila kanjani? Khona. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Ukhuphuleke ukukholwa kune potential yokuqina. Irandi, haleluya, ine potential yokunjani? Yokuphelelwa amandla. Haleluya. Irandi liyehla, kodwa ukuqina ukukholwa kuyaqina. Glory be to God. Haleluya. Haleluya. Telling us ukuthi there will come a time, haleluya, lapho irandi khona le lingeke lisaba nokwazi, lingeke lisaba namandla ukuthenga into nesinkwa, kodwa ukukholwa kukulethela isinkwa. Amen. Oh, Rabashaka. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Lithi iBhayibheli renge baba renge. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lithi ke ngokukholwa uMose. Ngokukholwa uMose, hallelujah, wenza njani? He kept the Passover. Hallelujah. Ngokukholwa uMose na ungafunda i-Amplified, lithi ngokukholwa he instituted it, hallelujah, and after instituting it, and wenza njani? Waqhubeka nalo futhi iphasika, hallelujah, ngoba it did not make sense. Mawukholwa wenza izinto that do not make sense, ngoba ukukholwa is beyond senses. Abangizodwa na? Sibizelwe lapho, haleluya. Uzokwamukela izinto that do not make sense. Uzophila impilo that does not make sense ngoba in the sense world yilapho uSathane khona enamandla okungena khona. Kodwa wecela ngale akasakwazi ukungena ngoba usukuphi? Usezwini kaNkulunkulu. Qhubeka. Intercession ready. Yena unamandla. Haleluya. Haleluya. Now to him who is able to establish you in accordance with my gospel. The message I proclaim about Jesus Christ, in keeping with the revelation of the mystery hidden for long ages past, but now revealed and made known through the prophetic writings by the command of the eternal God. Haleluya. uNkulunkulu wenza kube icommand. Cela ufunde Amplified sengivala. Now to him who is able to strengthen you. God is able to strengthen us in the faith. Oh, ah, uNkulunkulu unamandla usiqinisa kuphi? Qinisa thina ekholweni. Hallelujah. In accordance with the gospel of Jesus Christ, according to the revelation of the plan of redemption. Isiphambano. Isiphambano was the consummation of the plan of redemption. Uphinde futhi one more time. Isiphambano. Isiphambano isehlakalo ula ngisho la, the consummation of the plan of redemption. Ifundiso zithini? Futhini ifundiso, ni-correct sizona, ni-correct, nikhululeke. Khululeka nje, nikhululeke, ni-correct. Hallelujah. Ngifuna ukuthi isiphambano is a consummation, hallelujah, of the plan of redemption. Bringing, ngithanda ukuthi bringing to fulfillment is part of, angithi, is part of, angithi, ye process yonke of redemption plan. Now isitshela ukuthi sescripture sana sithi uNkulunkulu unamandla ukuqinisa ukukholwa kwethu according to i-revelation of the plan of redemption, telling us ukuthi ke, hallelujah, uma ngabe yilo sescripture sithi, "Happy are the people who understand," asibona, who understand yini na? Hallelujah, the joyful sound, who understand, hallelujah, the spiritual aspect noma the spiritual blessing ezikhona kuphi? Emkhosini wephasika. Hallelujah. Ngoba umkhosi wephasika, hallelujah, uyi-pivot of the plan of redemption. Bangezwa na? Hallelujah, glory be to God. Yingakho nje uthe uDavid ekhaya ukuthi babusisiwe labo bantu. Hallelujah. Ngoba emkhosini wephasika yila sithola khona isibusiso. Ukuzalwa kabusha sibusiso leso. Ukusula amacala akho sibusiso leso. Akekho umuntu ongathula nje uma ngabe angithi yabona la wozi la, iningi lethu linezikweletu, angithi kunjalo? Yes, iningi lethu la linezikweletu. Sikweleta iy'ngane zalo, zizavele ziyakweleta nje, zawuguga. Haleluya. Now asithi-ke one day ukweleta unjalo, haleluya, sothola incwadi. Haleluya, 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 haleluya. Asithi ukweleta amamiliyoni, all of a sudden sofika incwadi ethi isikweletu sakho samamiliyoni sisukile. Ukhona ongeke umtshele? Yabona, uma uhamba lelokishini bazokubona bonke abantu, bonke abantu balelokishini bazokubona. Haleluya. Hayibo, wahamba uhleka wedwa nje, indoda yini? Khulisa sisukile. Barabashata. Hallelujah.